Baba mawathobeleni abayeni, awusisilima mawuthobela indoda. Awusisisilima. Uyazakhela ikhaya lakho. Thobela ubaba wakho, mazi ubaba. Ukuthi makafikile ngiyangiba ngikhuluma kahle ngoba nabo abakhona. Bonomsa. Wami ubaba wami, gumbi wami. Angimshare noNomsa. Angithi ngibe ngithi Nomsa enzela ubaba itiya. Nomsa ngaphandle makuthanda yena athi Nomsa ungenzeli itiya. Kodwa ngiyamazi mina. Ebudaleni bami ngiyamazi. Ngiyafika ngiyandlala itafula, ngiyakumiki mikiswa yimi. Khona mangibeka iplate angibuke emehlweni, ukhumana izinto. Nihlupha ukuthi ngithi nihamba nibe nabo Hagayi. BoHagayi bazanenzela zonke izinto zabo baba, boHagayi. Hey. Hey uHagayi. Angakabi naye ke mina uHagayi. Ngiyakubona. Angakabi naye. Angakabi naye. Lo baba mawumbone emelana muhle udlula kulezi. Jesus. Ngoba nginenhloso ukuthi makayigqoka iyembe ngeke ngilimathise, ngilimathise ngenyembezi zami. Yentombazana usemncane, bakhona bambhekile, hayi ngaphandle endlini kaNkulunkulu. Kodwa mawulibamba ihemba lakhe ulayina uthi Nkosi ngiyamgoma, ngiyamgoma, usigomela wena. Ngizwa kahle, usenzela wena. BoHagayi ngathi bakline phela mabafike kuwashini zenzeleni bantu babakho. Angazi mhlawumbe uzangifica. Angazi mhlawumbe ngizogcina nginaye, angazi. Mina ngihlula isandla nje, ngeke ngisibone isandla ngivashile. Ngimbona ukuthi hey hey ngcono kuhambe mina. Ngoba lento ayenzayo lo muntu hayi angathi akungiboni. Noma ayiniyembe ngilibone ngathi nje angiyazi into ayenzayo. Ngoba ngaziphathela. Wayethi makahambile, wayehamba baba iwashini yakhe alebona kwathi yayibuya ibuye ize kimi khona ngizokwazi ukuyithandazela, yayibuya kimi. Angizange ngibe uMartha kuye, ngiyamthanda uMaria. uMaria azi umfowabo ufile, ezwile ukuthi uJesu ukhona. Azange lo wagijima washona kuJesu, wathi bukuphi umfowethu azafa. Bomasheshisa bekofi. Kodwa uMari uMartha azange uJesu athinteke uma khuluma naye. Akukho kwenzeka ngenxa yepride. Hey nikhukhumaleni ize nikhukhumale kuba yembeni. Yebaba ngazi ukuthi nike nibabone na. Thina ke sisi la sikhonza khona uyazi lo mntanami. Sinabo chair lady bo secretary yonke le. Umbone noma azosifundela. Khukhumelela thina le ndoda lekhaya iyahlupheka. Silungisela lo baba lekhaya. Kungathi mina ngeke ngihalele kungathi ngake ngivuke ekseni nginihambele emakhaya.